Uma besingalandela amaphupho onke impilo yethu ibingalunga ngalokuthi size siye enyangeni. Besingeke samosha imali yokuhlola uma bengathiwa siyawalandela amaphupho. Besingeke sarela even kubafundisi ngisho kubaprofethi ngoba la khona siyathola khona imali. Sifuna ixazululo kanti ixazululo zikhona la kithi. Mina igama ngupastor Wini lo ochaza amaphupho. Qikelela ukuthi inamba isenza uma ngumlandeli so ngo9 ka5 ntamba manguphela uyangifonela kuWhatsApp from Monday to Friday kuphela. Saturday ihambe esontweni, ihambe esabathini, hamba Sunday ihambe esontweni futhi. Ungafoni. Asibheke la udaba lamaphupho yonjwayelo. Thokozile maseko uma uphupho icutha inkukhu akabingeleli ukuthokozile lapho. Abe ngikwenyanya ukukhuluma nomuntu ongabingeleli nongaceli. Ngokujwayelekile uma uphupha inkukhu sisithele nophawu oluhle kakhulu uma uyicutha ngoba lokho suke kusikhombisa ukuthi empeleni uzothokozela inhlanhla nenhlala kahle noma ke ingcebo kanye nempumelelo maduze. Number 2, isintu esiyibheka kanje sona uma ngenzeka uphupha inkukhu kuwuphawu uma uyicutha ngoba lapha ngenzeka uyakhonjisa ithwena kumele wenzele izitshalo zakho isithebe okanye iladi ngokushesha ngoba kuyadingeka lokho. Number 3, kuyenzeka uma uphupha inkukhu kuba uphawu oluhluma uyicutha ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka kunomuntu ozomcutha imali. Kunendoda ozoyicutha imali uma ungowesifazane noma uma undoda unowesifazane omcutha imali. Ngiyadlala.